yami namanje ungilethe phambi kwamakhamera ukuthi angithathi angihlukane nengane yami ngidiscipline ingane yami wena udiscipline abanini ngasikhathini ingane yephi nabanye abantu angiphuzi wena u-Auntie Sophie nanibambenelana mfethu ayingiphethe kahle ingane egcike engihlala nayo ayo iyangihlupha bafo ngokuba ayikho into engiyenzayo engangiphazamisi kuyo into engicela kakhulu ukuthi lo umama mayethi washela impahla zangasese iy'mpahla zane njengamapheni yebo lo bhuti lo ufuna ukuyineka enze into romantic la lentwana lena ngano wezwa uwabona ubaba ezenza ngano mambona yena ubaba wajwa kwenza izinto lentwana lena yena usefuna ukulandela ubaba ingakho ngiza ufuna ukureplace ubaba kanti ngeke azakwazi ukwenza lokho lentwana le mina manje imama wena osukumtshelile ukuthi akakunele impahla zangaphansi. Hawu Nkosi yami kusuka lo othandweni yabona manje njengoba ngimvimba ukuthi angago nje like ifamily izinto ezincane lezi unangaka iminyaka bafuna unangaka iminyaka ngoba ujola nosisi iminyaka yami la nga 26 bafuna kodwa unangaka iminyaka sisi hayibo asikho nesidingo ke manje hayi kodwa nawe ke Mkhize awukwazi ukuthi ingane yami yimpi usukusho kakhulu okusho ukuthi nami ngimumbi phela cha thanda sami usuyidla wayiqeda kusho imali yami ngiyagcwalisela kusho ugibela uyimina la endlini ukudla ulala phe kwami ulala nami ufonani kade ngimina lalela thanda sami angifuni mina ukuthi ushaya yami ingane yakho ngeke angifuni yami ingane thanda sami lalela cela mina ngiyakuthanda ngithi uyakwazi lokho ngiyakwazi lokho akukho ngeke ngikwenzele khona ukuthi amandla ngisele fanele ungithande ngoba ngiyakondla cha bafo mama ngabe uthathe advantage ukuthi ungamuzi uMkhize ngoba nakho umondla cha hayi ngoba kunjalo ngiyamthanda kodwa manje mesezo mesarapha ingane yami no not on my watch ngibone yazi ukuthi ufuna ukureplace ubaba anti lokho ngeke kuze kwenzeke ubaba unesithunzi nje yena akanaso isithunzi ingane inhlonipho ubaba wayemdala kunoma yena mncane kunoma kodwa ngiyamthanda wakho yini ungafuni ukwamukela lokho noma ngathi uyamthanda uma ungafuni ukwamukela phela mina awungithandi nale nto yothanda hayi uma usangithanda yini yenza ukuthi akakuthandi ungithuma njalo ubaba wayengangithumi ngithuma njalo uhlezi yonke into ifuna kumina umama engekho uyangithuka ethi ngimumbi ngifana nobaba ethi ayizwa ingane yakhe ngiqombela amanga ingane ke wena lokho ke cha hayi ukuthi ngimhloniphi yena owenze ingazuthi ubone ngazuthi ngimhloniphi ulo usabelo akalontuza usabelo ubani yena yebo yena ngibiza ngegama izwa ke nje ngibiza ngegama ingane ukuthi ucisha lingane nami ethi yabona ke lengane mama uyabona ukuthi siswami uyabona ukuthi ingane le ayinhloniphe ingane ngibiza ngegama ngubaba wayo mama uyethi ayizwa ingane yakho kodwa ehlisa umoya Mkhize uyazi nawe ngithanda nobabili boy hlonipha phela nawe cha ukuthi hayi cha la uhlala khona ubani orentayo wena orentayo noma umama wakho orentayo ngihlala emzini wakhe umuzi kababa libe noma yena ufike nje sefika nemthwalo yakhe uyasinda sicela ngimfuni ekhaya nebuka ngithi yabona nje manje ngifuna ukuthi ahambe ufuna ngihambe ahambe nje ngoba nakho ungasebenzi manje mina ungenza kanje bafa ubona ukuthi waba wrong ukuthi uzohlala nomuntu omthandayo emzini wendoda yakhe esishonile angeke ngikwazi mina ukuhlonipha usenzo usabela ubani ngazi kodwa ngeke ngikwazi ukumhlonipha ukuqala kunento engangafuni ukuyisho ngoba nginqina ukuthi ngizobahlukanisa yizwa iqamba manga intwana le usenzo ngabona